Hey, engingakusho mina ukuthi labafowethu abahamba naleli khishi noma laba behind leli khishi bangahlukani noShembe. La khona uShembe sesobona ngaleli khishi ukuthi usefikile uShembe. Ngeke. Futhi nje uma sifike ezulwini lingekho leli khishi akuyoba sikho ezulwini fana. Leli khishi leli angazi mina ukuthi yini lefakwe kuleli khishi leli. Okwakho nje ukuthi uthi ngifuna inyama yemali engaka, ngifuna ivorsi lemali engaka elibaba noma elingababa. Mase uyahamba makuthi uyasebenza uyoyiqofela ama-computers akho, uzozwa sekungena i-call kuthiwa inyama yakho isi-ready, ufuna sikufakele ku-takeaway or sikulethele ngoqoko hayibo leli khishi leli sesobona ngalo makukhona uShembe siyofuna lona ukuthi likhona nileli khishi. Uma silibona siyobona ukuthi usefikile uShembe kuleyo ndawo. Manje ngekho nje leli khishi bafethu, nina abafethu behind leli khishi nje anomlandela uShembe noma eyapi ngoba sesobona ngani ukuthi ukhona uShembe.